Kujutshwe ngobuningi amaphoyisa ehlomeni angomba imbayi ngaphandle kwenkantolo yeMantshi yaseBleomfontein lapho kuvele khona insolaboya engumgulukudu uThabo Pester. Lokhu kulandela ukubuyiswa kuleli njengoba ke boshwe eTanzania ngesonto ledlule kanye nentombi yakhe uDokotela uNandipha Magudumane. uThabo Pester ngomlomo wommeli wakhe akazange anqabe kufakwa njengengxenye yabasolwa ecaleni elibhekene nentombi yakhe uDokotela uNandipha Magudumane nabanye abane. Umbuso ucele ukuba udaba hlehliswe isikhathi esingangenyanga ukuze qhubeke uphenyo kwazise uPester. Uvele ke udonsa udilika jele asikho ke isidingo sokufaka isicelo sebheyili. Case of the accused before court. I want to place it on record that he is already a sentenced person and there is therefore no need for postponement in terms of simply for bail information. Kepha ummeli kaPester bephikisana nalokho ngelithi bafuna icala liphuthume. uPester ke wacela nokwethula ngokwakhe isikhalo enkantolo. Phezu kwalokho ufune namaphepha agunyaze ukubuyiswa kwakhe kuleli. The accused will also wish to be furnished with the extradition documents of how he was brought to South Africa. According to the accused person, he does not have a number. iMantshi inqome ukuthi lelo daba libuyele enkantolo ziyishumi nesithupha kuNhlaba nonyaka. Your case is remanded until the 16th day of May 2023. Same court number 20A for investigations. Kanti abanasolwa nabo uPester ukukhona kubo nentombi yakhe uDokotela uNandipha Magudumane bazofaka isicelo sebheyili ngomsombuluko. Babhekene namacala ukukhwabanisa, ukuphazamisa kusebenza komthetho, ukweqa ejele nokuphatha isidumbu ngendlela engafanele. Izindaba ze SABC ngingonqubeko Nzimande.